It's 8:12 on a Monday and the third and final hour. You know how we do it, man. As I said, Tegwini, last week, Silicon, nomkhandlukazi wethu weTheku, sikhuluma ngendaba Tegwini. We're joined by Tegwini Municipality Mayor, Councillor Cyril Xaba, ohlelweni lwethu Tegwini. Mayor ke will give us the latest on service delivery. Simbonile ngolwesihlanu ke olwedlule, uMayor eyokwethula izindlu lapha endaweni yakaMakhutha. Saphinde sabona futhi sihlangene nobuholi bama-informal traders khona le Tegwini. And now he comes to update us on developments in as far as those fronts are concerned. Sikibingelele baba Nonkosi, our first citizen. Sithi sawubona, welcome to Gagasi FM. Ngicela ukubingelela but Felix nawe sisimeni labalaleli bonke beGagasi FM namhlanje kuseni siyabonga ukuthi sibe ndawonye futhi ake. Siyabonga kakhulu. Lapha siyabona lapha Nonkosi mhlawumbe ngaphambi kwesiqhubeka nalo hlelo lethu. Asikhuluma ngendaba empela sonto benifihla uDokotela uVusumuzi Shongo waziwa kakhulu njengengcithabuchopho futhi ke oke waphathiswa ezamagugu kuhulumeni wesifundazwe. Asathi ithuba lokuthi ke sikunikeza ithuba na udlulisa amazwi akho enduduze emndenini nakubantu nje abebesondelene naye. Well mfethu sithi umndeni awududuzeke nabo bonke abakade sebenza nabo and uShongo bekuyindoda ebenolwazi olunzulu eliphathelene namasiko namagugu lapha kwaZulu-Natal ngaphambilini okwaphatha nesikhungo esibhekele amafa esifundazwe futhi waba inhloko yomnyango bebheke indaba zasendlunkulu. Izokhumbuleka futhi bengumbhalo nohlonze and abantu abaningi bayamazi esigudleni nasemaphephandabeni. Ukuhamba kwakhe-ke kusho esikhulu isikhala kodwa ke uNkulunkulu uphile, uNkulunkulu uthathile, intando yakhe mayenzeke. Siyabonga nathi. The Lord giveth, the Lord taketh away, says our mayor at Tegwini Municipality Mayor, Councillor Cyril Xaba. Sibonga kakhulu ke singene udabeni ke silizele namhlanje la. Ngolesihlanu sikubona unikezela ngezindlu eziwu-48 lapha ke ezingxenye yeKwaMakhutha Community Residential Unit. Ibe njani injabulo emphakathini kanye nemndeni lehlomlile? Mfowethu ibibhalwe ebusweni bezakhamizi zakaMakhutha kanye nemindeni nje yonke ehlomlile. Kuyimanje nje ngiyathokoza ukubona abantu bejabule ngale ndlela ekade bejabule ngayo. Lezindlu lezi ziwu-48 eso zakhe kusuka kule 48 base siuqedile sawunikezela emndenini sokwakhe ezinye eziwu-96. Kulezi 48 umasipala usebenzise imali engango-34 million. Nokuhleke mfethu ngalezi ndlu indlela ezinhle ngayo. 2 bedroom nama-bedroom amabili, sitting room nekhishi, kunogesi kunamanzi. Umasipala uzomane ebalekelela ukuyilungisa. Kusa ngesithunzi ebantwini bakithi ebekade behlala kula mahostela. Khumbula ukuthi abantu behlala kuhostela sababhidle samahostela abo sabaqela bahlale kuma-transit accommodation. Sithe singayiqeda-ke lezindlu sasibabuyisela emuva-ke maduzane nje sizoya kwathi eMlazi naseDalton sovula futhi ezinye zezindlu esizakhile. Sibonga nje okhansela uPuleng Dihlomuka and ungitshele nje ukuthi imigwaqo lapha u-27 ebekade ubhuku sekusele u3 manje kulesigaqo 27 ukubambisana nje nomphakathi. Mangithi nje lezi ndlu lezi ezomphakathi abantu abayiphathe ngendlela efanele bayiphathe ngayo ngoba impahla ezenzayo sizakha ngemali yomphakathi sizinikele futhi emphakathini. This is some great. Siyabonga Mayor. It seems like it was a busy week last week. Sibonile ukuthi ubuhlangene nobuholi bama-informal traders balapha eThekwini. Ngabe bekuyini inhloso yalo mhlangano? Mfowethu ingxenye lebalekile kwezomnotho lapha eningizimu kakhulu nalapha eThekwini ngoba ixosha ikade ezizo lemboni. So lo mhlangano ukugcizelela ukubaleka ke kwayo lemboni and nokuthi nje ayibahlanzeke phela mabesebenza ngomsebenzi. Eminye empamfuzo esiwaxoxeleleyo ngoba umasipala uyazama ukulungisa, uklina, ukuhlanza indawo abasebenza kuyona
and then nabo kumele bayigcine ihlanzekile ukuze abantu bakhuthaze ukuthenga ematafuleni abo. Ningi-ke i-development umasipala ayenzayo ukubalekelela ukuthi bahlela ngendlela ehlelekile. Kumanje nje kuno-154 million rand okwakha inqalazitha ezingama-20 ukulekelela wona ama-informal traders endaweni njengokwaNozaza, eTuzuma naseBlazi nakuSibusiso Mdakane Road kanye nasemakethe yaseThongathi. Sophinda futhi silungise nendawo yokudayisa lapha eManseli, indawo enkulu-ke leya ukuze nayihleleke ibe sezingeni elisethuthuthu ngoba baningi abantu abafika bezothenga kuleya ndawo le. Ngokubambisana nabaphakathi nabo beyigcine behlanzekile and becaphela ukuthi ibhizinisi leli lifaka imali, ngakho-ke kumele balithathe-ke ngendlela-ke ezokwenza ukuheha bonke abantu abazothenga baphinde futhi bazothenga futhi. Siyabonga ukubambisana nabo abahwebi bathanisele ukuhlangana kwabo nemeya bethu ukuqala ukuhlangana nale meya-ke nale ndlela beyahlangene ngayo. Sibonga kakhulu Meya Siliso ngodaba lethu. Kanti nduba ke sikudedele uyazi ke uhlelo lwethu silithanda kakhulu lolo lenzelwe abantu bakla kulomkhandlukazi wethu weTheku ukuthi bathola ukwesekwa ukufukula umasipala wethu eyikweletini ababheke nazo ukuthi abeze ngaphambili bayideclare lawo masipala uzobahlangabeza khona ngesigamo semali abayikweletayo. Bengicela nje mhlawumbe umakhono lalela kokuqala namhlanje uqala ukuyizwa le ndaba nakhona usinikeza ama details alelo hlelo. Yes, mfethu lolu hlelo liyaqhubeka. Uzokhumbula ukuthi liqale ngoNovember uzobe uDisemba kube January liyaqhubeka. Umasipala usule isikweletu sakhe su50%. Inqobo nje nawe mawuvela ewendini ufake wakho 50%. Lo 50% wakho usungakhokha ngo3 months. Okubalekile ukuthi akuthi kusha umhla ka31 end of January 31 January 2026 kube lo 50% wakho usubukhokhile ukuze umasipala awuqeshele omunye 50%. Kuzothi-ke kuswela ngoFebruary kuze kube uJune leso sikweletu bekade usenza leso usungaxoxisana nomasipala nivumelana ngosikhokha nini. Leso sikhokha ngo50% lesi noma ngabe singakanani obekade unaso kuswela-ke kuze kube umhla 31 kuJanuary this year. Noma ngabe singakanani isikweletu isona esisulayo. Kuthi lesi kuswela ngoFebruary kuzobe uJune kube isona oxoxisana-ke nomasipala ukuthi nizokhokhelana kanjani kwani. Masipala weTheku uyanakekela loyo ke uyena ke umphathiswa uyena ke ukhansela Xaba kuyena kwemeya yeTheku ekhuluma ngalolu inhlelo eziningi izinto ezu48 minenhle. Yo, that's some great news. Yeah. Great news. And Ngashi, they next. Mlazi. No, I think Councillor Xaba, your legacy will need incwadi yonke phelele. Siyabonga kakhulu. Thank you for it. Thank you.